Ubaba uthwele season 2 episode 14. Kusendlini yakwagogo lapha kwaMkhize. Amakhosikazi kaMkhize ahleli umathathu lapha. Uyabona nje ukuthi kubhunga ngokuthile lapho uyabona futhi ukuthi banesiqiniseko ngalento ababhunga ngayo. UMaSithole, uMaZulu kanye noMabiyela. UMaSithole ezwe nje ememeza ngokusobala nje ukuthi cha lo muntu lo uwumuntu vele okhuluma ememeza. Ngiyamtshela mama khosikazi, yabona indlela nje engijabule ngayo ngendlela ngazothanda. Ayi kuthi ngigida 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 yabona indlela engizizwa ngayo ngale ntombazane yami ngiziqhenya kakhulu ngosuthane ngoba phela ubani owayazi ukuthi uzothena uyozofika esigameni sokuthi um sesiyatatazela awubuke nje noma zulu nkosi uyabona nje ukuthi sekutatazela uyatatazela la ha yabona izinyembezi ngiyaqala ukuphuma izinyembezi zenjabulo kanje emakhosikazi kodwa-ke wena mazulu uke wambona nje ubaba lokho kuseni cha bengingakamboni umazulu esho nje ngomoya wakhe ophansi ubona nje ukuthi cha akakwazi nakuzama lokhu ukuphakamisa umoya umazulu uzwakale esethi kodwa-ke ngimbonile ekuseni ephuma lapha ubephuma nje njengomuntu oyohlongoza okuthile ngoba phela se nelanga sele ngomtsha wendoda manje angiqondi ukuthi ubaba ngabe ukuphi ah manje-ke kufuneke senze isiqiniseko sokuthi yonke lento eyenziwa njengoba izintombi ziphithizela nje lapha eh kufuneka simhlole uzothani bomama kufuneka senze isiqiniseko sokuthi samhlola uzothani samhlolisisa futhi ya wabeka iphuzu ke lapho emazulu wabeka iphuzu yazi nami leyo kuhlola kazothani angifuni phela ku kodwa ngiyamthemba yena uzothani ngimthemba kakhulu ukuthi phela kufanele sibe nesiqiniseko sokuthi uzothanda uyintombi nto ethi nje yohlala yilabo mama laba abakhuluma kakhulu hayi thina sesiqedile nokumhlola ubona kanjani wena lapho umabiyela lowo ebeka uvo lwakhe naye kumakhosikazi kwazise phela nakho ukubhungwa yena eliselokhu ethule hayi yabona amakhosikazi ngoba nje senikhuluma kanje mina ngijabula kakhulu ngijabula kanjani ngokuthi siyavumelana sivumelana ngayo uzothanda wethu lo eyi uzothanda ngimkhonzile bomama ngimkhonzile yabona indlela nje engizizwa ngayo manje yabo kube umuntu uyakwazi ukutshengisa inhliziyo yakho ukuthi izizwa kanjani ngabe nje ngiyagiya ngenhliziyo oh makhosikazi ngijabule kakhulu kuthe kusenjalo kwezakala nje ngezimeshe zikhalula bhongozane la amandikane la wabona seyatshakadula tshakudelela ukuthi onina sebesondele nganeno kwazise phela usamukela ungena nazo iy'nkomo usezosenga ah nangu omunye eyi lo mfana lo ngiziqhenya kakhulu ngaye Sewuye uMasithole, unkosikazi omdala kaMkhize. Kodwa-ke makhosikazi nike nambhekisise nje uSamukela ngathi ukuthi akaneme kahle ngalolu daba lolu. Angazi noma khona abake bakwenza besathandana noma kodwa eyi uzothanda angiboni. Uzothanda uhamba imihlanga ngapha nangapha futhi-ke bake baye kuyohlola nje ezinsukwini um uSamukelo um sehlala lapha ekhaya. Ngakho kunika umqondo okusobala nje ukuthi cha uzothanda intombi nto. Mina ngithi asenze okufanele ethi unyawo kancane uMaZulu cha ngiyaxolisa bomama eh bomnakwethu bengifisa lapha kubeka uvo lami nami ukuthi kunganjani yena uSamukelo sike simbuze nje kabanzi ngoba phela labantwana abantwana abavundla esibelethweni esinye ngakho-ke mhlawumbe kukhona nje abake bakwenza bakufihlile kuthini yabo manje-ke bengifuna ukuzwa lapho ukuthi engabe siyavumelana yini na noma um niyangiphebeza nje wowu-ke yabona mase kusho wena yabona mase kusho wena ah mina ngeke ngiqaphe uthe mina namabiyela bethi nku bonke bobabili umabiyela ekhophozela lapha ngoba uma sithole nomazulu bambuka ngqo emehlweni oh cha nkosi yami anginakusho lutho mina ikhona nje lokho engikuvumelana nani kukhona mm engijabulelayo nje ukuthi siyavumelana futhi indlela nje esizwane ngayo ngangazi ukuthi suke sibeke nje imicabango ephusile sindawonye ngiyajabula kakhulu bevumelana ngalokho-ke ngaso lesi sikhathi isiphetho ubabone bephuma bobathathu bembatha amatshali emahlombe bebheke kuye ngqo usamukelo osevele ngaphansi kwenkomo useyayisenga Kusezintabeni ezinde. Igama layo lentaba ibizwa ngokuthi kusensengane ngoba inamagqumagquma nje. USandisi uhamba kuyo nje ulokhu ephulula induku yakhe elokhu ayiphulule lokho suka nje esuka le esigodini sakumaphumulo. Uthabatha nje lolu nyatheko lolu uyazi kahle ukuthi le ndawo le akanqamula kuyo akuhambi noma ubani. Uthe nje esehambe ibanga nje ethe ukuthi qaqa wezwa ngesihohlohohlo nje sento ekhwahlaza eceleni kwakhe. Imfikela nje le nto ulungile naye ukuthi hayi cha noma yini evele eqhamuka lapha uzoyimela. Kuthe kusenjalo wezwa ngesihlahla nje simshaya ekhanda waye wawa wathatha induku yakhe ephuthuma wayiqongoza wambona nje ukuthi uselinde noma yini eqhamukayo. Emveni kwalokho uzwe nje ngezi elihlekayo emva kwakhe. Wefana, wefana. Uhambe endaweni esabeka kangaka awusahambi impela mthetho wakho. Hayibo. Ngiyaphupha noma vele kuyenzeka lokho. Hayi, awuphuphe mfana. Ngizwe nje kahle ukuthi cha wena phela ufuna usizo. Ngithe nami angithabathe nje le ndawo le eh ngihlangabeze. Oh. Malotsho Nkinini. Malotsho uSandiso lo. Eqhubeka uSandiso ekhuluma. Yazi ngithabatha lenyatheko nje ebheke kuwena ngiyiphilephilisa ngethenjana lokuthi ngizokuthola. Kodwa ke nakho ke engazuthi inyoni esinginyele esandleni manje ngoba phela nakho sengiyakubona. Yazi ngisenkingeni kanjani. Cha. Angingene emlonyeni uNklinini. Awukafiki kumina. Yizwi nje lami elisafike kuwena. Ngifuna ukusingatha uzofike kimi ngqo qathatha le emsinga. Ngakho-ke kuzomele usheshe nginendlela kungekudala nje. Emveni kwalawo mazwi ezwe isifuthe futhe nje uSandiso somoya maqede ukuthi hwe kube ngazuthi ubephupha yonke lento ade yenzeka. Uphaphama nje ungcinywe isihlahla esikhulu. Ewu kwenzakalani? Kwenzakalani? Egxume eqala izinduku yakhe ebona ukuthi ayikho eduze kwakhe. Kude buduze naye eyibona ukuthi nansi yale enyaweni zakhe. Hayi nosekungijabulisa ukuthi angihambi ngedwa. Uyabona uma sefika ngephupho nginesiqiniseko sokuthi uzohamba nami engithwale size sifike le emsini. Ah madoda. Pho-ke yini efuna ngiyenze sukela manje? Ileli hlathi liyasabeka kodwa kodwa-ke ukwesaba nje okwamavaka. Mina ngilibhungu elanquma amabhongo ngesikhali nje salo. Eshe ebamba induku yakhe egxumagxumisa phezulu maqede ethatha umqhele wakhe kade ewugqokile okade uqatha ngenxa yesihlahla ewufake ekhanda. Asambeni madoda amadala, siyamthabatha-ke manje. Sambeni bomaphumula manje, siyafika lapha. Ehambe njalo uSandile eyehlele ezansi emfuleni uMngeni igama lawo. Uthe uma efika uMngeni uyazi ukuthi womile kakhulu futhi kunaqala. Wathi uyawathinta nje amanzi wabona ukuthi awahlanzekile kahle hle ukuthi kade engaphuzwa umuntu. Ecabanga ukuthi hayi ngoba usehambe isikhathi esingaka yini engaba kuleli hlathi elimnyama kangaka lapha. Futhi uyalizwa nephanga manje ukuthi cha useyilambile impela. Uthe uma eqalaza nje wabona impunzi nje ezintathu. Nhlahla leyo eyodwa ngazuthi ibithithibele. Wabona ukuthi cha ilona thutshana lakhe leli lokuthi cha akathole okuyethu nje. Kuthe kusenjalo wake wasijikijela wabamba imbokodo ephansi wajikijela ngayo. Zathi ukubaleka inyamazane ezintathu eyodwa yasala ithithibele lapha. Wayiqaphela nje ukuthi ayikho kahle hle lapha emlenzeni. Ube sephuthumela kuyona wayishaya ikhanda yaze yathula. Emveni kwalokho uzwe nje ngesihohlohohlo sezinja ade ikhonkotha. Wavele wayinika nje ukuthi cha yi amaphisi nje azingelayo. Ngeke nje wona ezemqhwagi inyamazane yakhe kwasise phela nayo isiqhwaga uSandiso lo. Ewu madoda ngaze ngajabula-ke akufani sekhona engizokudla. Yazi bengithi nje uma ngifika kulo mfula lo ngizothi ukudoba iy'nhlanzi. Hhayi indlela yami ngathi izoba yinhle. Afika nje lamaphisi lapha kuyena usevele ubasile umlilo kanti useyaqala ukosala inyama yakhe. Yasha nsizwa, kuhamba kanjani? Yibhungu nje elide ulibonayo ukuthi lidala lapha ekuzingeleni. Limbuza uSandile ukuthi ikahle kahle ufunani lapha. Emveni kokuba lamabhungu ethi ukubonisana kabanzi, Azwakala esenika uSamukela umhlahlandlela ukuthi yiphi indlela elula ukuthi efinyelele le lapho kugitshelwa khona ukuze ekwazi ukufinyelela eMsinga lapha aya khona. Hayi wensizwa, ngoba usushilo ukuthi kahle kahle konke lokhu nje eh kungenxa yentombazane. Eyi kodwa mina ngiyakusaba-ke nkosi, ngiyakusaba. Ngaso sonke lesi sikhathi lesi ungikhetha unqabula emagqumeni athi sabe kangaka ngenxa yentombazane. Hayi inenhlahla bo leyo ntombazane. Kuhleke lokho ngemumva ukuhamba naye ubonile lo. Hey wena thola awazi ukuhlekana. Awunayo ngisho intombi-ke wena ushimile. Ehleke futhi lo mfo. Hayi ngibonge kakhulu madoda. Ngibonge kakhulu ukuhlangana nani kube intokozo mina. Hayi nkoseke ungakhohlwa ke igama lami ubonile lo. Lithi ukuhleka kancane leli bhungu leli. Maqede liqhubeke lezi nsizwa lezi ngendlela yazo ubona nje ukuthi cha nazo seyithe ukubamba kancane kuye uSandiso lo ngoba phela kade sedla lapha ehlathini. Just leave if you wanna leave, if you don't wanna go the whole way, then we'll meet and goodbye. Goodbye. KusakaMkhize. Amakhosikazi kaMkhize angena amathathu esibayeni, ame lapha esangweni. Uyabona nje bafuna ukubhunga nayo Samukela. Evele eshiye phansi amathungu Samukelo eze kubo ngqo omama bakhe. Oh, zindlovukazi zami. Kunjani? Hayi, siyaphila Samukelo. Eh, yazi sinombuzo lapho ukuthi ikhona yini enake nakwenza nisathandana noZothana? Noma kungekho esaye sakwenza mama. Kodwa uZothana kasesiyona intombi mama.